angithandazi uma ngihlubukile emoyeni, uma ngiphatheke kabi emoyeni, ngoba uma ngathandaza mina kunomuntu ongiphethe kabi angegeje ngizomkhalela lo muntu. Akade uyenza yini manje ke wakwangizomthuka inhlamba. Cha, ngibuza iqiniso, wangizomthuka inhlamba kulo kwangazi. Ngifisa ke kuphakama umuntu ethi kimi wakwangizomthuka inhlamba. Mhlawumbe ngagcina ukuthuka inhlamba 2008. Cha, sengisho inhlamba yokuthuka inhlamba phela kwa 2008. Ngiyabala nje mhlawumbe ngazi. Uyazi manje ngisho njalo. Ngikhuluma ngenhlamba, angikhulumi ngenhlamba embi. Kuhluthwa ngenhliziyo mangicano, mangibanjani? Mangicano kanje. Ngeke kwabani, uyabona? Kodwa sengipapatisiwe nje. Angikhumbuli mshayeli. Ngoba ngaba nenhlanhla. Ntombe endala salwase 118 years. Silenga inyanga. Sathi uyafuna ukuphilisa ngolimi lakho. Sathi uyafuna ukukhuluma into izwakala. Sathi uyafuna ukukhuluma abantu bejabule. Sathi uyafuna sathi mntana mbosoko limini. Ungayikhiphi into ezokuphatha kabi umuntu.